Sanibonani guys, igama uNqobeleni Mphathela Mazibela eNimba ngomhla ka-22 May. Hayibo guys, nango-ke uNesi Nsiki esebhadlaza indaba yokumitha kukaZethu kwisoka lakhe elisha sha uXolani. UXolani-ke umane nje waphatheka kabi kakhulu ebona sengathi uZethu bekade nje edlala ngaye emenza isilima, efuna ngisho ukumbathisa ibhantshi ethi ingane yakhe kube ngesiyona yakhe. Usho kahle ukuthi so ingakho nje uZethu bekade ebuye nje engaqondakali kahle. Shuthi kahle kahle umithi wathi uNsiki, ewe kaloku ndithi-ke andikuxwayise ukuthi impela ugawule ubheke. Yawazi amantombazane amanje anjani, futhi ungayithi ivule indaba kumuntu ngoba umsebenzi wami. Wabuza uXolani ukuthi iy'nyanga zakhe zingakhi, wathi namandazi endikwaziyo nje ukuthi umithi loya mntana. Hhayi, wayeqhathulula kuXolani washo ukuthi nje ingane akusiyona yakhe, abakaze nje bona behlangane benoZethu. So kuzomele kushuthi kahle kahle-ke impela aqhele kuZethu, kanti unamanga ubhuti, usazofuna ukumkhonfront uZethu ngale ndaba. Ube ukuhamba nje uNsiki ephindela esibhedlela, wahamba ubhuti wala kusebenza khona uZethu. UZethu-ke bekade-ke naye ephethwe ikhanda yile ndaba le, exoxela umawethu esho ukuthi ngizomthini umama. Uyazi phela umama udadewethu wamane wazala iy'ngane omfuca nazo, kushuthi nami ngizophinde ngenze into efanayo kuyena. Hhayi ngeke, angikho right ngale ndaba le. Kona ngizoyithini indaba yomsebenzi wami omushasha engisanda kuwuthola? Impilo yami manje iqala ukuba stable, ngeke ngikwazi ukuletha umntwana. Phezu kwako konke lokho, usathi usakhuluma kanjalo nomawethu abe ngena guys uXolani. Umane athi hhayi, wabona umawethu ukuthi no kumele aqhele, athi ukubanikeza isikhathi. Akavaze-ke apholise emaseko guys uXolani. Umane wathi nje sidinga ukuthetha. Wathi ngantoni? Wathi umithi. Hayibo, ibhomshele engaka ngokushesha okungaka. Wamane wathuka uZethu, wamthatha waya naye e-ofisi elingemumva. Wathi uthini kahle kahle, uyithathephi lento oyishoyo? Wathi nophendula umbuzo wathi ngithi uyithathephi lento oyishoyo? Hhayi guys, wamane wayifunda ivaliwe uZethu wathi yilo anti wakho thatha iy'ndaba zasesibhedlela ukunikeza zona. Kahle kahle vele lo anti wakho akayazi yini i-confidentiality? Uyazi ukuthi mina ngingahamba manje nginibopha manje ngale nto eniyishoyo ngami? Hhayi guys, uXolani wamane wathi cha, ngixelela inyani. Ngabe lento ekade siyenza ubukade udlala noma ubukade uqinisile? Cause mina ngiyibonile i-connection phakathi kwami nawe silapha emotweni. Wena kahle kahle kushuthi wena ubukade udlala ngami, noma ngampela ngampela ubukade uqinisile ukuthi uyangithanda? Wamane wathi uZethu, lalela, angeke ngikwazi mina ukuyenza lento. Wathi no, thetha nami, ngubani kona utata walo mntana? Hayibo! Wathi kushuthi kahle kahle wena ubukade ubhizi namadoda emva kwalikamva. Wathi undithatha kanjani vele? Kushuthi nina niyafana nonke laphaya kini kaMabandla. Umama wakho wathi meqala ukungibona laphaya wangangijabulela nje. Uma kalikamva wangibiza kahle nje nge-gold digger. Nawe manje usungicabangela into enje? Wathi cha, mina into engiyifunayo nje inani qha. Waqeda wambamba izandla ukukhombisa ukuthi ubhuti akalwi naye, yabo, ufuna nje iqiniso kuphela. Guys, uZethu manje nje washo ukuthi no, yonke into ebikade yenzeka phakathi kwami nawe ibikade iyiqiniso. Kanti-ke futhi-ke ngi-around 4 months pregnant, okusho ukuthi le ndawo le ngane le ekalikamva. Hayibo! Waqala wancibilika njengo-Ice-ke guys uXolani esezwe ukuthi ingane-ke kanti eka-cousin wakhe. Wathi hawu, uyazi ukuba usaphila ukamva ubezomane a-celebrate, ubezoyithatha lezi ndaba lezi ayoxelela wonke umuntu emndenini. Wathi no, asingaxeleli muntu. Wathi ngoba kutheni? Hhayi asambe, ndizokuseka mina, ndizoma apha eca kwakho, baxelele. Wathi mina andazi nanokwazi ukuthi ngenze ntoni ngalo mntwana, yazi nje kusasa lami. Wathi hayibo, ucinga ukuba wenze ntoni? Ungalinge umkhuphe lowo mntwana, ndizokweseka mina. Washo wamhaga guys, wathi kumdlaladlalisa uZethu naye wabona ukuthi hhayi kanti usakhona umuntu omthandayo, usathandwa. Hhayi ugeli ngambona esehleka esemamatheka.
esebona ukuthi hhayi le ndlela le ye-pregnancy akazuyihamba yedwa. Guys! Yaya kupheli lapho. Kuthe kusanjalo nje, kanti kuza uHlathi uzokhuluma noSydney mayelana nokuqheshula-ke i-contract yakhe naye. So bazama ukuthi-ke komabandla bey'dedise nabantu bakoZondo, njengoba nje phela kugcine sekuba nje ne-corruption. Abantu bakoZondo befuna ukukhipha ulwandle ejele ngobugebengu. So babona sengathi-ke abantu bakamabandla bayabhithreywa ngalokho. So uHlathi usefuna ukuthi ayiqhewule i-contract anayo yokuklina laphaya eZondo Technologies. Uthe sathi ungena ngomnyango ubhuti ufica hayi bo, nangu zethu ebhizi-ke noXolani bayawotawotana bayadlalisana. Kuyabonakala ukuthi nje labantu bayathandana. Yeyi, uzethu mane nje wasuka eduze kwaXolani immediately ebona uHlathi eqhamuka, kwasho ukuthi sekulate. Amehlo aHlathi asemane nje ayibona yonke lento le. Guys! Umqhubile-ke uXolani wamyisa emzini wakhe. Wafika lapho wabiza kahle uThulani, uyise wakhe uXolani. Wathi-ke akusichazele-ke Mfondini ukuthi kuqhubeka ntoni phakathi kwakho noZethu. Uthe engakawuphenduli lowo mbuzo kwabe kungena uThumeka ehamba-ke naye uma wakhe uXolani kanye noNtsiki. Hhayi bathe mebengena endlini bafica kutense kunje. Eyi! Wathi uHlathi ndisamile lapho. Wathi kuqhubeka ntoni? Kubuza uThumeka. Wathi hayi sisemhlanganweni apha. Wathi umhlangano wantoni? Wathi hayi silinda uXolani bathethe ukuba yena noZethu kuqhubeka ntoni phakathi kwabo. Hayibo! Wathi uThumeka hayibo, uthetha ngantoni? Yabo lokhu kuhleka okunokuthuka phakathi ukuthi hayibo, kanjani manje uXolani noZethu? Hayibo, phela uZethu umuntu kalikamva and ulikamva kasekho emhlabeni. What is happening here? Hhayi ubonile-ke uXolani ukuthi usenkingeni-ke manje, kungcono amane asale seyibhamuza ibhomu yokuthi-ke uZethu-ke ukhulelwe ukuze abantu bengabe besanaka le relationship yabo, benaka indaba yokuthi kunengane esendleleni ezayo, and uze wakugcwalisela ngaphezulu washo ukuthi uthi ingane ekalikamva. Guys! Amehlo kaHlathi amane aqala manje athamba, angabe saba nale ntukuthela kade enayo. Angiphathi-ke kaThumeka umane nje wamfimfinya inyembezi same time. Esebona ukuthi nakhe sizoba umakhulu-ke manje. Umakhulu wengane yakhe bekade seyikhalela isikhathi eside, 4 months wonke. Ebona sengathi-ke imane nje wahlwithwa yona emhlabeni. Manje-ke sizothola induduzo-ke yokuba umakhulu. Guys, mhlampe i-blessing in disguise asazi. Kodwa-ke siyazi kona ukuthi uZethu uqinisile mithi le ngane kalikamva ngoba hhayi besingakamboni ebhizi nabantu laphaya. Ngaphandle kwakhe ulikamva, ugeli naye besagowisha nje ukuthi ulahlekelwe isithandwa sakhe. So, leya ngane nje noma kuthiwa kumnyama kubovu eyakamabandla. Asithembe ukuthi bazomphatha kahle ugirl, bengaloke bembiza nge-gold digger ngisho esethwele umzukulu wakomabandla. Guys! Akupheli lapho. Le eKhosela Tech, nangu u-Azande the new CEO. Usefike lapha ku-Onga-ke wambuza ukuthi kungani memthuma umsebenzi ukuthi awenze angawenzi yena athumele abanye abantu. Shuthi u-Onga-ke lento amcele yona ngayizola ukuthi-ke ayenze, umane wayithatha u-Onga wayinikeza uQhawekazi ngoba vele umsebenzi kaQhawekazi ukuthi aqhubeka awenze. Uthe mefika-ke u-Azande washunqisa, eshunqisela-ke u-Onga esho ukuthi akamhloniphi njenge-CEO, so kuzomele-ke awenze lo msebenzi. Kumnyama kubovu udinga wenziwe uyena. Kanti ulalela uLazarus. Uthe uLazarus ukuzwa lokho wamane wangaphazamisa lutho wahamba waye ofisini lakhe. Waqeda wambiza u-Azande. Azande uthe mengena wathi yintoni leyo obukade usanda ukuyenza laphaya uyenza ku-Onga, embarrasa phambi kwesitafu sonke. Wathi hhayi bendimxelela ukuba engenzele umsebenzi yena wanqaba wathumela omunye umuntu. Wathi no, phela vele izinto zenziwa kanjalo la ebhizinisini. Wathi no, mina njenge-CEO bengifuna yenziwe u-Onga, so angiliboni iphutha lilaphi la. Futhi yindaba ngaso sonke isikhathi wena ama-decisions engiwathatha ulokhu uqhambukela, awusuke endleleni yami, imini i-CEO now. Wathi ayi awusiyona i-CEO, wathi ngithe I'm the CEO and ngikhathele ukuthatha ama-orders from wena. Waqeda waphuma wahamba
Azande. Kanti no-Onga usendleleni uze ofisini, waqeda u-Azande wamshaya ngehlombe u-Onga, okukhombisa khona ukuthi ayi lo bhuti une-beef no-Onga. U-Onga-ke guys, ngathi uyakwazi ukuyibamba, ngisho ecasuka uyazama ukuthi abe professional. Uthe mengena nje ofisini lakhe-ke uLazarus, wabuza ukuthi what is happening boss? Hhayi uLazarus wathi ngicela ukubuza ukuthi what do you have? Yiphi information onayo ngalo muntu lo Azande? Give me everything, everything you know. Bese-ke uyangidedela mina, I will take it from there. Guys, umane wahleka u-Onga ebona kahle ukuthi yabona-ke manje it's about to go down. uLazarus-ke manje usefuna ukumqumba phansi mathuphu Azande, and uzomqala ngokuthi kube khona into anayo ebambekayo. Kuthiwa akekho umuntu ongenayo ama-skeletons in the closet. Kusho ukuthi-ke bazobheka lawo ma-skeletons bawathole ebese bembamba ngawo ukuze bamqumbe phansi u-Azande, cause ngampela hhayi ngeke abasaphefumuli kahle mekhona. Azande nje eyi umane egcwala indlu, like ubancintshe space abantu. Akafuni abantu bephefumule, ufuna engathi ngaphefumula yena yedwa. So that is what he is doing there now, making sure that everyone is scared, intimidated, everyone is like in fear cause kukhona manje u-Azande. So isikhathi sokuthi-ke naye-ke bake bamkhombisa ukuthi no, who's the big bosses here? Obani akade bafika kule game ukuze athobe, afunde ukuthoba. Loya mfana akakwazi ukuthoba, wazi ukuthi nje yonke into kumele kuziwe ngaye laphaya. Guys, I feel happy for uZoleka ngoba njengoba e-overseas ngathi-ke uzothi mebuya yonke into isemgqeni, iqonde thwi njengothi lo mkhonto. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa